smoothly putly poo awusho ngizwe hawu mayidana so yinze Salon kulungile siyabonga kuyes kulungile kumema ukucingo okay kukhala abantu abali social media bathi wow balalele bwana nkosikhona Tembe ngomunye kwabaculi gospel line in Africa uthi ke wow I love your show guys mamdube khona la e-studio Mroza umfowethu uThembu Teejay Mthembu yibo abanye bayinsizwa laba abathema bebona lo msebenzi omuhle kangaka base bayawenza kwanda phela sibingelele mfethu kwamukele kukhosi ngiyabingelela nabalaleli emakhaya uqale nini vela sokuzwa ngevideo yalengane ngizwe on Saturday ngibona kahle ngibone ilogo ngangase ngibonile ivideo ngase ngithi no after ukubona ilogo ngayibona inhle ngayiposta ngathi yazi lento ingashintsha ibe something a clothing line yengane and ikwazi ukushintsha impilo ngimiza ngoDanasoli ngoba igama lakhe bengakalazi so abantu bayithakasela leyo nto leyo bathi no ngoba siyakwazi as umuntu in business and umuntu okwazi ukudevelop ama brands akuyithathe lento uyenze serious and ibe khona la i-clothing line yengane so ngase ke ngiyithatha kanjalo ke ngase ke ngikhuluma nomfowethu Andile Ngwane izolo okuyena wayidesigner leyalokhuza leyaloko because into ebengifuna ukuyenza was wonke umuntu involved ekuthenini i-brand ibe ilento eyiyona ngikwazi ukuthi ngixhumane naye ngixhumane nomzali ngixhumane noThisha ngikhulumile nomemdube ngakhuluma nogogo ngalo la on Friday ngikhulumile nogogo so yonke lento manje ngifuna ukuthi ibe as transparent as possible so that ingane izokwazi ukusizakala at the end of the day because mina as uThemba Teejay Mthembu I'm not looking to gain anything out of this I will invest whatever I have in making sure ukuthi brand yakwazi ukudevelopeka ibe ilento ekumele ukuthi ibe yiyona so kushuthi Thoma uyibuka le video wayibuka ngeso lika producer ngoba phela no producer PR specialist yes kuningi okwenzayo kuningi kakhulu manje ngiyabheka ukuthi Thoma uyibuka wathi hayi lenda ngiyona le umhlaba uyibuka mina ngibuka enye into ngibona into ngale ngamanye amazwi ubona lo mntwana esethola ngelanga ukufunda ukudweba ke lokho afuna ukwenza ke ezingeni lezemfundo ephezulu yes okuhle kakhulu baningi abantu abangithintile and I work for Indoni as well who are very much interested ekumthatheni umntwana mase no 12 years bamfaka esikoleni laphana ke siyasibe nezinto zokudweba and everything i-craft nje is very important ekukhuliseni komntwana so ezinye zezinto lezi sitheme sibo wasathi no as much as sizoyenza le brand ibe khona but umntwana ke yena interested kakhulu kuyona sizokwazi ukuthi simlekelele kulokho and bani njengoba ngisho ukuthi inbox yami is flooded with abantu abafisa ukusiza umntwana ngendlela ezihlukene ubuka mhlawumbe ukuthi sekungaze kusizakale nesikole uqobo ngokuhamba kwesikhathi ngezinye indlela ezithile mhlawumbe yes izolo I got a call from someone ofuna ukusilekelela ekufakeni i-clothing line lengane kwa Mr Price so the moment mina ngihlangana nomzali ugogo uDanasoli kanye noThisha ngizobe senginakho konke engikudingayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqale ibrand ibe khona enze lokho sengenza nalempilo ishintshe yomntwana ngeke into encane kakhulu yes but elakho ukugcina nje ngaphambi ukuthi sibuyele kuThisha nogogo ngizothanda ukuthi ngibonge ugogo ngokuthi akhulise i-star you can actually tell from ivideo ukuthi ingane ekhululekile you know ekwazi ukuthi interact with abantu whether umdala or umncane yakwazi ukuinteract nawe umlalele so ngibonga kakhulu noma emdube ngokuthi leya video ayithathe ukube akayithathanga ngaba sikho la isikhona right now with umntwana yazi ugogo umbiza uthi uma uthi uma angazi noma mhlambe ngakhohleni noma kodwa bengizwe ngathi khona ukuthi ngathi uma akekho noma akasekho ngazi ukuthi akekho yes but ama circumstances wona engawazi ukuthi akekho ngaliphi ucabanga ukuya nini mhlawumbe kuyovela nje khona bawusibona isiqu sakho ngqo ngicabanga ukuthi ngiye khona between tomorrow no Wednesday ngizoconfirma namhlanje after ngibuye office sengibonile ukuthi ikhadi zami zimi kanjani but definitely between tomorrow and Wednesday ngicabanga ukuthi sizosizakala nomphakathi sigqemeza induna leso sigodi inkosi yalapho ngithemba ukuthi ijabule kakhulu kumanje kakhulu ngoba ngiyaxhumana nabanye abantu bangale abakwazi ukungixhumanisa nabantu aba relevant ngale yes yeah
Siyafisa ukuthi abantu besupporteke le ngane bakithi into encane nje eqhamuka kanje zingenza into ezinkulu kakhulu. Besizama ukuya kugogo womntwana ayibongele naye ngebhathi load shedding emvimbile kodwa sivala ke nokuthi sikhulume naye uthisha. Thisha sesivala nje namhlanje usuyawubona umsebenzi wakho ukuthi akukona ukufundisa kuphela. Kukho ukufundisa lokho kuzaleka izinto eziningi. Buka zuba neimpahla ekaDanasoli manje broza ngobesho nje mayilento ihamba izizifike phakathi kwasona isikole. Singahle sibonakala abantu besibona ukuthi yini eshodayo yenzeke. Muhle umsebenzi wakho, muhle umsebenzi yenu nisitakulela laba bantu ko grade R mem. Okay. Memdube. Okay, uthi ngithuleke umzana. Okay, Memdube ngathi sengamukile. Lapho ngidlulisela lokho ke sikwazi ukuyivala kahle. Sixolisa kakhulu izama kuyagogo. Hayi le load shedding siveleke yalahla network la khona. Bona sesifikile leso sikhathi Mzansi. Kuleli hlobo bakisho shot nezaza. Ufonela ischeme sakho. Nivakashela indaweni oyithandayo. Ngamanani aphansi okuvakasha kubo bonke. Nizobe nithi give me some of that short leg. Haika, ujabulela ubuhle bendawo noma uzenzela iyoga ebishi. Noma ngabe iluphi uhambo sinalo. Ngena ku shortleft.co.za. After all, it's your country. Enjoy it, cause nothing's more fun than a short left. #TravelWise Mzansi. Kunembandela. Uma ucabanga ukuthi angeke ube nayo imali ucabangisisa kahle. Hayi, Ithayithelika isiyenze yabona ukuthi ama-challenges abameli ezweni lonke jikelele abalindile ukukumela enkantolo uma kufika lapho. SMSela ukhozi ku 44789 sizokushayela. SMS njengamanje iClientele General umshwalense we-non-life osemthethweni ne-FSP esegunyeni. Kunezilinganiso ezihleliwe imigomo nemibandela. Cause FM sizama ukubuyela kuthisha no gogo hayi cha akuzamele namanje ubroza kube sebhizi ke no producer ngiyanqaba sisi no ngiyanqaba kulungile manje igcine bese sile sanga semaphethweni ngibuka indlela isupport ekhona mhlawumbe nami ngicela ukuphakama isandla ngomunye abantu ozoyithenga lezi ikhipha ithenge support lengane le nomndeni wakho ingane ehlala kunogogo ubani wazi mhlawumbe sokushintsha kwempilo yayo lokho ngibuka inceke yenkosi la mfundisi usokhela uthi siyabonga kakhulu ngohlelo lwenu interesting ngempela ulungu lwabantu ngempela you are serving the community indeed and this is what you did guys for uFunda Thembi and today useyibrand ukusho umfundisi Sokhela uye lozwakala ke ethi Funda Thembi mntanami ebona lokho sikwenza namhlanje ukuthi cha le show makhona nje into silizokhuphula umuntu wethu webala siyokwenza noma yini ngoba ukhoze FM lohamba phambili vele ukhoze liyanakekela masinyusa ivolume masinyusa radio kuphela sinyusa ivolume yokuphakamisa impilo zabantu bakithi support ingane encane uDanasoli ngizoyithenga ngithengele zonke ingane zasekhaya nawe ungayithenga uphathise uthengele ingane because vele ibrand ingane kodwa ngiyasifuna size wami leyo ngawuthi umkhaba wami ibhutu labona uDanasoli ahlale phezu komkhaba wami la finish bese ngihamba ngaye ngiyakutshela sithe yabona mfowethu Ngiyabonga kakhulu nami.